Inkomo ezu11 ngiyolobola ekhweni lami. Zazu11. Ngihlala 12 years emshadweni. Ngobude bendlela umphako uyonakala ukuthi cha akaseneli. Ukuthi ngakuphi noma emini noma ebusuku kodwa wayengaseneli. Wahamba nabangcono. Ababengcono ngalezo sikhathi nganoma basengcono nawe. Akumhlungu yayikhona nami lento eshisa la khona lento eshisa la. Wayi-owna lento yokwaliwa cabanga ukuthi yakho. Manje lento uyayipersonalize ufaka uZN. Tala sekanya kubingelela kuphinda kubla kufinya khona lo mbukiso njengamanje ukubingelela yena ke yomathinto acobisa intombi zomqombela amehla kabanye baqomela imali thiwazi kana kwethu ungabe usuku lakho lokuqala la ngicothenze nje ukulongela press subscribe button lapho share uphinde comment okhuluna konke uma subscribe ayikho yakhe hamba futhi ayikho video ephuthayo uma ke sikufakele inohlonze nezinodu ezifana nalezi ezifana neziyalo esithethela baba Msweli lapha ke kanabo umdali uyazi hlangana lapha na ku comment section ungakhohlwa ukudonate channel yakho ngo R10 njalo nje ukuphela kwenyanga ndike siqinisekisa ukuthi mnene yasebank thina sibona ibono wena nabako YouTube lo R10 wakho usukufakela ukuthi channel mayifisa noma kufika umuntu odinga usizo mayelana nezempilo mayelana nokuthi uyabona ukuthi channel ingakwazi ukuthi imsize ngezemali sikwazi usithathe isikhwameni sawe ichannel bese sisiza lo muntu kungabe ukuthi nganza kwethu sithatha kunena kuphela kodwa asikwazi support abantu abangaphandle singasho ukuthi lona bhakede la Msweli leli kodwa elihamba online ngane zawethu ngaphandle ngomosha isikhathi sakho anda Msweli uchaza udaba lakhe lakho nahanjelwa khona unkosikazi wakhe ngodoso owayeseyishadile iminyaka ewu12 oyishade ngo2002 ubeke esechaza nokuthi cha yahamba nabangcono kodwa ke ekhona enye insizwa eyamthatha ngeyikhwepha yaphinde yamthatha nangeyikhwepha zemali uthi ayineyikhwepha ngamandla ayiphinde futhi beneyikhwepha kwezezimali ngaphandle ngomosha isikhathi komntana sekhaya ube seqhubeka wathi ayanda Msweli yena wavuma ukuthi umkakhe usehambile kodwa njobe hambe nabangcono akazi noma basengcono njengoba uyizwela ama highlight la ngasaqaleni cha mntwana sekhaya asixhume sihlale odabeni lika ayanda Msweli oluphelele Inkomo ezu11 ngiyolobola ekhweni lami. Zazu11. Insizwa zanga zayihamba phansi. Hayi ayikhishwa ngala. Ezoboya. Zahamba ngawulobola umfazi wami. Yes, mangilobola umfazi wami ngamshada umfazi wami kwaku 2002 July 6 July 6 engikhumbula kahle lo mshado la ngengikhohle sazala ingane sazala abafana sahlala ngihlala 12 years emshadweni ngobude bendlela umphako uyonakala yes ukonakala komphako ke akusho ukuthi ububhako ubani ngoba phela estimeleni kuyashisa baba estimeleni kuyashisa bayihamba lapha isestimeleni into eyenzekileke zase sibakhona izimpawu ezisho ukuthi cha akaseneli ukuthi ngakuphi noma emini noma ebusuku kodwa wayengaseneli wabona ukuthi nathathe ini isikhwama wahamba nabangcono ababengcono ngalezo sikhathi nganoma basengcono nawe kodwa wahamba nabangcono nakhe elami ngishoyile wahamba nabangcono kwakumhlungu yayikhona nami lento eshisa la khona lento eshisa la ungathi yaphakama mawuke wayi-owna lento yokwaliwa cabanga ukuthi yakho manje lento uyayipersonalize ufaka uZN mina ngavuma sayithatha insizwe okuninsizwe ezingcono lapha enye ngaze ngakhuluma naye asho athi mangamenze ilutho thina somsebenzi ukuthi lo muntu wayesho wayinama ngase ngizwile nami ngempukane eziklazi unamandla kakhulu kunami unamandla la nangokwemali engavele ngabona ukuthi yazi lo muntu uzovele nje angigcobe straight yabona ngizama ukudila nalo ngadila mfowethu nalo wenza inkonzo u6 rand kanti kulo sikhathi lo muntu akezwa lutho uyilukela nje amagoda ngokwezandla nangokwenqondo akekho lapho kwenye indawo awumlalelanga umuntu wesifazana kufanele ingqondo yakhe ibekuyena ingqondo yakhe ibekuyena then nizoqala lapho ke into kanjalo futhi na umuntu wesifazana kufanele ukuthi eze kuwena ezele wena ezosevisa wena ezonelisa wena wenizonelisana mhlambe lezo ngoba ngempela sihleli nabantu nje asibabuzile thina senze sixoxa lapha emapassage ethu bese uzoku-apply okunye sikwenza okwrong uthi ukuthi uzo-apply into oyenza no-ex wakho uzoqhubeka nawo la kanti lo muntu lo akayifuni lonto futhi yona le yamxosha kwe-ex yakhe le uzoqhubeka nawe mina nje umshado wami is a failed project shuthi failed project kodwa okufanele sifunde kuyona ukuthi mawufele kanje going forward sekufuna uphathe lama tools lama resources ukuze okulandelayo kungafeli mhlambe bengasho njalo ukuthi bafowethu umshado impilo is a project into efuna uyiqaphe every day focus uyabonga ngithi angifailanga
ngafeyile emshadweni kodwa ifocus ngangayiluzile ekuthini mina ngangifunda o1 ngithi ngifuna ukuyosebenza emsakazweni kodwa mangiphuma esikoleni ngibe yisosha ngaba yiphoyisa ifocus akazi ilahleke ngagcina ngutholile kodwa emshadweni kusho ukuthi ngafika ngaganwa ngase ngilahla ifocus ukube ngathi ngesikhathi ngimishela ngafaka same energy umshela nihamba ngendlela wafaka same energy somshadilo wafaka same energy senihamba nempilo faka same energy sekunezingane ngaba ngikho la today. Njengoba izwala ke sivala insizwe yasho ukuthi ke cha yona kwasiza ukuthi ke imelane nezimphindi ibhekana nazo futhi ke ngiyafisa ukuthi ngizovola lakho lapha namlalelo wami ku comment section ungakhohlwa ukupress subscribe button ushare uphinde ucomment ukhuluma konke uma usubscribe ayikhamera khamba usuthenze ukuthi kube wena oyohala phambili uma ke sikufakela ivideo hamba phambili asihlala lapha na ku comment section mlalelo.